uhlala embhedeni ulala usukhathele ukhupha amadoda manje uzolandela ubaba uzohlukumeza umama emzini wakhe uzohlukumeza umama sama yini inkinga yakho hayibo wena siyakondla la ekhaya ngokufangizwanga siyakondla wena la ekhaya mina yini yakuletha la ekhaya yini yakuletha la ekhaya eyakuletha la ekhaya yona yipi eyakuletha la ekhaya yona yipi mina ubaba wakho bengisiza lapha kini ngoba ungekho awuholi ngalokho bela bengihola musa ukuthi uyazihola ngalokho vele uyasebenza ngakela imali yokuthi vele ngoba ngaphezulu kwalokho phela uzovula ngisiza wena awukho vele kini angikho vele ekhaya ngiyasebenza mina ngifani nawe angifani nawe mina ufanele bengisebenza ubaba wakho bengiholela ufanele bengisebenza kini bengisebenza kini mina okay guys zama we understand usucasulwa yini eqala ucasulwa yini ukuthi makho sasibhedlela Sanibonani Mzansi, igama uSandile wakamagwazi Sibongo and welcome to another episode of Abangani Bethu. So thina la ekhaya senze into emnandi kakhulu bafowethu, siza abangani ukuthi bahlale phansi balungise inkinga abanazo emnganini babo egameni lomngani. So nawe mntaka baba if uhleli lapha ekhaya kukhona umngani owagila okanye usagila namanje ungabe sayihlupha kakhulu vele usithinte wena lapha ku-email yethu umjoloshow@gmail.com ngiyiphinde umjoloshow@gmail.com then emva kwalokho sobe sesikwazi sihlale ipheko udaba lakho kodwa engizokusho kwamanje akweneze lento esiyithanda ibhadi nislike nicommente nisubscribe nenze yonke into okumele niyenze nje ukuthi nasilokhu sila sinilethela ishow emva kweshow yeba fethu abangani bayinkinga uma ngithi bayinkinga you already know ukuthi ngikhuluma ngani bafethu kodwa mina uba ngila ngizokwenza into emnandi kakhulu ngizobiza umngani owanamhlanje asichazele kahle kahle ukhala ngani emakade ekhala ngobisi so bafethu masikhale siphinde sinamukele Mzansi kwishow yethu esibiza ukuthi abangani bethu nani niyazi ukuthi mase ngijile kanje ngibambele composure ngisuke sengahambi ngedwa ngisuke sengihamba nomuntu okuyena osibhalele wasitshela ukuthi kuse unenkinga ufuna thina singenelele enkingeni yakhe sikwazi simsize so ngamleko ngimosha isikhathi ngeke salokhu ngikhuluma kakhulu ngizothetela umngani asichazele ukuthi kahle kahle sibekwa yini la ithini into yakhe sithini istory sakhe so my sister yebo bhuti unjani Ntombi ngiyaphila njani wena ngikhona man ngikhona mfethu ngizokuqala ngokuthi nje ngicela ukuthi uzazise ukuthi ubani wakabani nanokuthi usuka kuphi nendawo. Okay, igama lami mina bhuti nguHlengiwa kaMthethwa ngisuka le Ndwedwe. Okay, welcome Mthethwa, welcome Hlengiwa mfethu. Man, lalela ngisibonile istory sakho mfethu yabo. Engaboni ukuthi yes good deep man. Kuningi kuhlangene yes. But for umuntu ohlele ekhaya yakhe ongazi ukuthi kahle kahle ngisikhuluma ngani, ongayifundanga le email ongibhalele yona. Ngicela ukuthi uvele usithathe usibeke usiqale nje istory sakho from the beginning until ekugcineni kwaso kahle kahle kuhambana. Okay, but istory sami sikanje yabo. Ngithathele lithuba ngabhalela abangani bethu so kahle kahle ngidinga uncedo ngidinga ukusizakala yabo shuthi mina ngikhule ngihlala noma nobaba nodade wethu nomfowethu yabo so ngingasho nje ukuthi ekhaya besiphila impilo engasho ukuthi besiphila impilo yoku-afford yabo especially abazali ngingasho ukuthi angifuni ukuthi ngisebenzise elinye igama lokuyiphakamisa but abazali bami bekwazi uku-afforda into esidingayo thina izingane zabo yabo so khona kunalo sisi lo useyusisi manje but ekukhuleni sikhula sisayingane igama lakhe bekuwuzama ebesikhule endaweni eyodwa we were not close friends but besikhule nje endaweni eyodwa sifunda esikoleni esodwa so sajwayelana ke so into ebenokwenzeka bekunokuthi makuphela inyanga abazali bami bekunokuphuma beyokwenza grocery bayikhiphe nje yabo kuyijabulisa so kwathi nje ngolunye usuku bephumile ubaba unemoto ke so kwathi ngolunye usuku bephumile baba me drive beyokwenza njengenjwayelo beyokwenza idrosa bayikhiphe yabo so kwa end up sekwenzekala isigameko namanje kusabhlungu mangixoxa ngaso yabo baginyana nemoto car accident yebo kwaba i-car accident so i-car accident balapheka ubaba walapheka wangcunywana uma kushuthi ke waba sesimeni sokuthi agcine sehamba nge-wheelchair yabo so ya khona kwakunzima and namanje kusanzima kodwa kusafanja sekuqaleni kodwa khona kusanzima because uma uhamba nge-wheelchair yabo nami kumele egcineni ngiphante yabo ngitohoze ngisebenze
So isikhathi esiningi mina angibi khona ekhaya ngenxa yomsebenzi. So umngani nami lo uzami angifuni qhamanga usizo kakhulu ekhaya because uyena ongibhekela uma, uyena onakekela ubaba, uyena onakekela ikhaya mina mangingekho, yabo. Sike simkhokheleke ngalokho most of the time umuntu wenza ama payment ubaba. Oh yeah. Yabo. Alright. So into engenza ukuthi ngibhalele la ekhaya sikhuluma nje uma usesibhedlela. Yabo. Ube nalesimo lesokuvuka wo-BP, high ushukela yonke lento. So kahle istory sami sikanje wena bhuti wami. Isizathu sokuthi uma abe sesibhedlela uzama. Uzama umngani wakho? Yebo. Kanjani ntombi? Uzama ulala nobaba. Uzama ulala nobaba. Uzama lo kade uthi uyasiza namkhokhela ulothu umngani wakho? Yebo. Ulala nobaba wakho? Yebo, ulala nobaba. And lokho uconfirmile uqedile uyazi ukuthi kuyenzeka? Yabo nje ngiconfirmile nama-proof yonke into. Yabo. Into engenza ukuthi ngibhalele la ekhaya ke ukuthi ngifuna ukwazi ukuthi uma wami ongizalayo yini le ngakayenzile kuzama ukuthi sengaze amhlukumeze kanje, sengaze umndeni wami awuhlukumeze kanje. Mawesi konke lokho bakwenzela ekhaya lami embhedeni kama wami. Mina abazali bami bashadile. Yeah. Yayibona leyo nto. Yeah. So angazi noma mhlawumbe ufuna kuphele umshado, ufuna ukubona lo mndeni ubhidlika noma kwenzakalani noma ingenxa yemali, understand. Iyona lento engenza ukuthi ngibhalele ukuthi ngifuna ngichazele ukuthi kahle kahle isizathu salento yini, uyenziswa yini into ebuhlungu kanje. Yabo, uthi angaze athathe uma wami amfake esibhedlela ngenxa yobaba, ngenxa yemali. Imali noma ubaba noma ufuna lo muzi noma kwenzakalana angimazi mina. Ngizizwa njengomuntu osebenzisiwe. Because balapha besaba banganozami mina bengimthemba uzami and bengihlezi ngijabula, bengihlezi ngimbeka phambili ngokuthi ukwazi ukunakekela uma wami. Yabo. Yeah. Only to found out ukuthi wenza into ebuhlungu kanje kuma wami. Yes. Omthatha njengengane yakhe. Yo, no ngiyasiza isitori. Manje ume my sister ke ngiyaxolisa ukubuyisela emuva ntombazana. Uzama yena ke ukwadlulisa kuyena udaba uthi awuhleli kahle ngalento ayenzayo. Ngike ngazama ukukhuluma naye uzama kuyikhona ukuthi nakumina bengingakobi nayo ishow nanokuthi uma njengomuntu obuya angagula nanokuthi bengitshela ukuthi hayi mhlambe ukhulumiswa isikhwele noma mhlambe ukhulumisa isituation akuyona ubona nozama ephithizela la uyitshela ukuthi yabo ngithi simhlawumbe ushiswa lezo zinto mhlawumbe ukugula nginganaki yabo nami ngithi mangimbuza uzama ngimbuze joke futhi naye angiphendule joke ukuthi hayibo ayikho lento sengamenzani umuntu omdala uyayibona leyo nto only to found out ukuthi ngize ngithola ama proof ukuthi hayi ubaba ubhizi usenda imali kuzama babhizi bayalalana la embedeni kama endlini kama emzini kwama yo uyayibona leyo nto yeah uzama mina ungihlukumezile kakhulu anginendaba ukuthi benzani nobaba anginendaba nezimali ubaba ayichithayo indaba yami noma lo sesibhedlela uvuka uvuka ama BP uvuka ushukela uvukwe yonke sithi mina ngizolahlekela umzali ngenxa yabo bobabili bonke yonke lento abayenza emzini kama because ngabe kuhle mhlawumbe lo mshashi abawenza nje ukube bakwenzela le eceleni bonke lokho bazokwenza emzini kama embedeni kama uyayibona leyo nto and uma uyambonisa lento iyamudla ade yayimudla iyamlimaza nto kuzokuvuka oBP kuvuka oshukela nje. Wow. Yes because uma wakho yena useyitholile yonke lento ngobusho nje. Uma uyitholile futhi kade ababona ngoba indlela abenza ngayo ngathi abasafihli ngoba nobaba naye ngathi ukufihla sekuyamhlula. Yabo ngathi yinto esebeyenza nje ngisho phambi kwakhe naye ebuka. Yes no my sister Ncesi. Sorry kakhulu mfethu for wena noma wakho because angi-understand ukuthi ukhona umuntu ophila ongenza into ebuhlungu kanje especially kumuntu obonayo ukuthi lo muntu usehamba nge-wheelchair ulwela impilo yakhe left right and center uphelela phela kwalokho wena uzomfakela ama-BP yabo awuzama ngimezile shema yeah my sister but ke mfethu ngeke ngimosha kakhulu isikhathi sakho yabo ngizosondeza uzama la yebo azochaza iside lakhe le story nakuthi lento ayenzayo yenziswa yini yabo yebo I think lokho kuzokujabulisa impela ngoba ngifuna impendulo yeah bafowethu niyasiza istory sama my sister asikho neze grand
uzama ubhizi ugijimisa ubaba wakhe la esayidini while kukhona uma wakhe la ohamba nge-wheelchair owalimala engozini yemoto nento yabo nje kuningi ku too much. Uma isister sesakhetha ukuthi simfihle ngesimo sokuthi uprotect uma wakhe because afuna ukuthi uma wakhe eze ukuthi ukhuluma indaba engaka kuma TV engamtshelanga uma wakhe kodwa into ayizelela yena ufuna nje ukuthi uzama amtshela ukuthi zama yini lo yenzayo uyenziswa yini nanokuthi why ungizonde kangaka ekubeni ubumngani wami ngithi umngani weqiniso only to find out when ugijimisana nobaba emaceleni. But mina ngeke ngisakhuluma kakhulu bafethu because yabona le kwamini yangidla ngaphakathi so ngizovele ngidedele uzama ezela ezochazisa ithi lakhe le story ukuthi le nto ayenzayo uyenziswa yini. My sister? Yebo bhuti. Unjani Ntombi? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila bafethu. Ngicela ukuthi uqale uzazise mfethu ukuthi ngubani okwabani nanokuthi uphuma kuphi ndawo. Oh bhuti mina igama lami nguzama wakamnguni hlala endweni. Hlala endweni. Okay, welcome Mamnguni. Mamnguni ngabe lo muntu engihleli nawe uyamazi? Yeah, ngiyamazi umngani nami bhuti. Umngani wakho? Yebo. Ngumngani wakho mina? Yeah, ngathi umngani nami nje. Uyayazi wena ngathi umngani nami. Angizwa? Wena into ekuthiwa umngani uyayazi uthi? Hey. Ngiyazi because wena umngani nami angizi. Angisuwo umngani wakho mina. Uchaza ukuthini? Understand? Okay my sister. Umngani wakho first. Ukuthi understand nje. Sekuyisikhathi ukuthi understand manje. Ukuthi ukubizile la wathi ucela usondele la kule show yethu yabo. Ngoba khona udaba afuna udlulisa kuwena. Engicathi mhlawumbe uyalazi, mawukuthi awulazi uzokuchazela lona njengamanje. Ukuthi kahle kahle why kubeke la ubekwa yini? Alright, lalele bhuti. Alright. My sister nangu uzama. Nyanya ishuku umbuka nje. Wezama ngicela ungichazele kahle kahle. Uma mthetho ukwenze usho ngani mhlawumbe? Ngiyabuza nje ukuthi uma mthethwa yini le yakhe engako akuveleyo ngani ukuthi angazi umhlukumeza kangaka. Ngimhlumeza ngani mama wakho mina? Umama ubekwa yini esibhedlela? Ngimlalela angithi uyazi mina ngeke ngisiza kini. Ngibuza wena impela angithi ngoba phela wena osize ekhaya ngani la ngithi uzokhuluma nami angithi ngibuza wena impela ngoba phela wena osize ekhaya. No friend. Ubekwa yini umama esibhedlela? Uma wakho ubekwe yimina esibhedlela because umuntu uvukwe BP angithi nganami. Yeah. Okay. Ubezothatha ubanike kini nami ngisesibhedlela idalwe yini BP inyukiswe yini BP yamama because umama phela ubeka. Kanti imphathi ne BP uma wakho. Imphatha nini BP? Uma kubeka sizobana before ukuthi yamvuka into zakhe. Ubehamba ngeolishewe besizoba. Wezama. Uba useduze nakini ubesiza. Musu lokho uyichazisa la uchaza wazi yaba wena wazi kahle izizathu sokuthubela. Mhlambe khona wena okwazi engakwazi. Yabo nje ungibizela ubhuti lo angazi lutho mina. Mhlambe nje ungibizile wena kukhulu ku serious angikwazi. Awukwazi ukuthi ulala nobaba wena. Angizwa ke? Awukwazi wena ukuthi ulala nobaba. Wena lokho kwazela busengela nobaba bakho mina. Awulali nobaba. Kuphi khona? Lalela. Unayi nofaka sibala ngishoyo. Wezama yabolana angisakubuzi ngiyakutshela ke manje yabo manje angisakubuzi ngiyakutshela. Uzongitshela ukuthi ngiyakutshela wena manje ukuthi wena lala nobaba wena. Uyangitshela empedeni kamama. Ngoba kutheni? Emzini kamama. Utshela oba lonto. Yazi enginyanyisa ngawo. Yeah. Ukuthi uma wami usesibhedlela ngenxa yakho. And lokho uyakwazi. Ngenxa yami. Uhamba evula amathanga empedeni kamama emzini kamama wena. Esuke ke uma ushadile wena. Esuke ke phuma wakho. Usuke ke uyamazi ukuthi uma mhlala ku wheelchair wena. Uhlala empedeni ulala ku wheelchair kanti ukhupha amadoda manje uzolandela ubaba. Uzohlukumeza umama emzini wakhe. Uzohlukumeza umama sama yini inkinga yakho? Hayibo wena wena siyakondla la ekhaya. Angizwanga siyakondla wena la ekhaya. Mina yini yakuletha la ekhaya? Yini yakuletha la ekhaya? Eyakuletha la ekhaya yona yipi? Eyakuletha la ekhaya yona yipi? Mina ubaba wakho bengisiza lapha kini ngoba ungekho yazi. Awuholi ngalokho. Bele bengihola musa ukuthi uyasebenza uyasebenza ngifakela imali yokuthi vele ngoba ngaphezulu kwalokho uphila uzovula ngisiza wena awukho vele kini angekho vele ekhaya ngiyasebenza mina ngifani nawe angizwanga angifani nawe mina futhi bengisebenza ngoba bakho bengiholela futhi bengisebenza kini lapha ngisebenza kini mina. Okay guys Zama we understand ukuthi ucasulwa yini eqala ucasulwa yini ukuthi makho sasibhedlela ngenxa wena nondindwa manje ungazongisanganisa wena manje uyena ubaba unenyama ngakho uhamba eThekwini lapha ushiya abazali bakho la begula besizwe mina wena eThekwini usebenza nomndeni eThekwini usebenza ubaba phela wena ngithi wena usebenza ubaba eThekwini wena masukhathela uzongitshela kakangitshela namanje manje uzovulela ubaba umlenze angizwanga umama ushadile umama unono nobaba wakho imake wena ufuna uthavuela wena nathi akubaba wakho ufuna uthavuela nathi akubaba wakho kamama hayibo sehlisa umoya cela sehlisa umoya hayi nginyanyisa lona Zama ulalelani nobaba
kasisi. Unayo ufakazi baloko sekulana babakhe? Une-proof yonke istory ngisengichazelile. Usekuchazele wena? Yeah. Wena neshoya lento leyo? Anganikho ngikubize la ukuthi usichaze side lakho le story. Ngikubuza uneshoya lento leyo? Mina kwamanje. Uyamazi into okhuluma naye? Awumazi. Uyena ongibhalele phela. Ingakho awunayo show, awunabo ufakazi. Ngokomthetho kwesi ukubalansise real quick. Umuntu ofuna ukubuza imibuzo la yimina. Understand? And when now you out here ubuza mina ekubeni na sex idinga ukuthi ungibuze. Because mina I know istory usisungibhalele wangichaza ukuthi khambani. Imake ngicela ukubuza futhi wami. So wena iyodwa into emeli uyenze njengamanje. Angimeli ulokhu usichomela. Into kufanele uyenze wena come clean. Usho ukuthi okay lo u1 no1 ngiyawazi. U1 no1 angikwazi. Because mina the reason why ngila ngizohlanganisa nina ukuthi lento siyikhulume ingalokho ikhulunywe emasayidini. You understand? Ngiyakuzwa bhuti. Yes mama. So please ngicela ungichazele ukuthi kwenzakalani ngeside lakho le story kuhambani. Because I need to understand ama side of two. Because la my sister ngiliphethe. So now I need to get your side. Ukuthi kahle kahle kwenzakalani? What's the story la? Webhuti lo angaphiki lo. The day uhambise umama esibhedlela umama evukelwe iBP. Umama wayengakubambanga empedeni wakhe nobaba nangithi ngithathe advantage ukuthi umama hamba ngeluthe. Angeleke phela ke usho ngibamba ke all right. It's fine. Yeah. Oh, so uyavuma. Yeah. Lalela ngikutshele ke mina. One, vele ubaba wakho bengiphi imali. And ngeke ngize ngiyeke leyo mali. Ngivele ifikela. Ngiphiwa. Hayibo. Vele kuthi awu vele ngeke kaphandle mhlambe makuthi wena ufuna ukuvela uba wakha amathanga ungamvulela ngeke kwenze into futhi. Wow. Ngihlale phansi. Wezama. Uyazizwa ukuthi ntombi? Ngiyazizwa. Uzizwa kahle? Ngizizwa kahle. One la ufike waphika la ukuthi wena uyalala no. Kuyaphela vela ngibizela ama camera mina ngizongitshela into angitshela yona. Yeah, ukhuluma iqiniso. Angani uyavuma wena manje ukuthi wayena engawazanga usakhuluma nami iqala. Uhlulwa yini ukukhuluma nami? Rapa wena. Uhlulwa yini ukukhuluma nami? Rapa wena. Zama uzokhuluma nini kanjani ngasikhatsini nawe ekubeni wena? Akasana yini number yami lo usakhuluma nami? Angisube kwazi uma wakhe emegula afonele mina ngoba ngosizo lwakhe. Zama lo muntu uzamile ukukhuluma nawe. But umshonisa lena le. You understand? So mina ngilanga ngizozama ukulungisa lento le. You understand? Okay wezama. Yini eyenza ukuthi ulale nobaba? Sengizwile iphathe imali what but yini yakwenza ukuthi wena decide ukuthi umndeni useyinhlungwini umndeni kade usengozini wena wabona ithuba lokuthi ungene uzodla imali kaBaba uphinde udle nobaba. Obvious but obvious imali vele. So udla imali bese udla nobaba. Hayi busifana ngisho uma ngadla imali ngidle nobaba vele kuyafana nje vele. Yena makuthi ke vela unenkinga nomuzi wakubo or uma wakhe stuff akangitateleke ngithatha ubaba wakhe ngihambe naye mina. So wakha vele lo muzi ngale imali le yama wakhe. Wezama lo muntu okhuluma ngawe understand ukuthi umdala. Uselfish yazi lo. Yazi wezama usaphila mamakho. Uba usaphila wena umamakho. Ke uzongibuza ngoma uyamazi. Usaphila yini umamakho wena nondindo? Ufuna ngifele umama mina. Ufele umakho ngani? Ufuna ngifele umama mina. Ngawe ungawazi ukuvala amathanga ufuna ngifele umama mina. Wena ufuna imake nje umakho engasakwazi sevu woshukela ke manje. Enze njani kubaba wakho? Enze njani makwenziwani? Wena ungazela kahle amathanda kushuthi wena shuthi kahle ubusebenzisa mina uzenza umngani la kumina ubana kufuna ungene ekhaya. Imakusebenzisa nini wena uhlezi ufuna uzochitha umuzi kama shuthi kahle wena ade uyihalela lempilo le. Shuthi kahle imakahle ngikutshele mina uma kushuthi ngabe kadafa ukuthi wabe ngingekho mina ngimsiza. Ubumsiza ngoba ngana unyonyobela ubaba ngithi. Kodwa kusale ngoba wena ungene ngami ekhaya wena usebenzise mina usebenzise ngama lomngani wena. Ngicela uhlisa umoya. Zama. Mina ngifuna ungizwe kahle ntombi. Lo mndeni ubusiza the whole time. Usemzimeni usisengeke esebenza right? But lo msebenzi wakho ubuwenza ubuyithola imali yawo. So it's not like mhlambe wena ukuthi uze unike ubaba ikhekhe nje umnike ngoba phela futhi binganele leyo mali. Wasubona ukuthi unike ubaba ikhekhe. Shuthi binganele phela nokuthi vele lo baba vela kamdala nokuthi mdala nje sanze usiyikhehla cha ubaba wena waba. Right vele. Uyicrush yakho. Yeah no ayuthi crush yami right ubaba nje right. Hayi ukuthi ngathini ikhehla mhlambe lemakhehla lawa kaShemba seka no way right. Babo right. Yeah. Ngisengaphuma nje umuzi wakhe omncane wakho nje futhi nawe uma uthanda. Uma wezama. Mfethu ufuna understand into eyodwa la zami. Uma walomntwana uhamba nge-wheelchair. Impilo yakhe ayimile kahle. You understand ayikho stable and everything. When uyafika la egcekeni uzokwenza umsebenzi omuhle kabi ukuthi ubanakekele yeso. But la usuyimosha khona ke zami. Usukhuphule usufaka ezinye izifo phe kwalo mama usebanjwa ama BP ngenxa yakho. Uma uthi wena uzungathini zami? Umuntu wakho omthandayo oshade naye ningakahlukani nokuhlukana umfica embedeni nengane ebikhula phambi kwakho. Ikhula la lokushini ikhula nengane yakho iumngani wala ekhaya umthola uhusband wakho nalowo ngane embedeni wakho awubo yena lo muntu lo wena ungafila kanjani? Hayibo
kahle kahle phela yena yena kumngani nami sengithi umngani nami angisho umngani nami nasoba kodwa yena akakhuluma nobaba wakhe akhuluma nobaba wakhe mina ngithi akaqala ebuza ubaba wakhe kahle kahle before azogagamela kumina wayengaqalanga kubaba wakhe yes uright impela wayengaqalanga kubaba wakhe but umbuzo wami usuyabuya ukuthi nina no2 kanti nina nona amaphiyeza ngibona abangani sabangani exactly so usuba nenkinga nginento nomngani wakho uba ufanele uqala uyekena imake wezi ubani okumele uqala uyekena yena umngani nami kagamele kumina aqala abuka ukuthi mngani ngizwa kanje kwenzakalani because yazi inkinga yini la wena zama lento yenza ibe ngawe ayikho ngawe lento ukhala ngoma wakhe lo seyithungweni wena yabo wena nobaba ukube lenyaka eliyenzayo niyenzela Samuel aphana ndawana thizeni umama engaboni noma umama engazi or whatever akanankinga nalokho usho kahle ukuthi akanankinga nendaba baba wakhe kwaThwani yazi lo nto leyo but usekhalela into eyodwa ke zama ukuthi usungenile egcekeni asiphiki uthema ungena wona nosugawula la khona la etshalweni zamawala ekhaya so ufuna umchazela into eyodwa ke zama ukuthi wena ngokwakho ubutha kwenziwe kulesimo sosenzile ngiyabona bhuti ngeke ngisho lutho uyena obize nina nje sengingasho yena ukuthi ume plan ukuthini ubuya phela umngani mezu uma khona mhlawumbe afuna ukuplana ukuthi ngenze njani because mina vele ubaba wakhe ngeze ngimyeke ubaba ngekumyeka yeah okay zama mina ngizokukhulisa nje real quick zama one zama kumele uunderstand into eyodwa ukuthi umndeni mawufica undawonye uhleli umndeni basuke labantu beumndeni bethandana bebodwa yabo and as soon as ungena nini outside bephinde bekutreat umuntu owumndeni bese after that when uyaba betrayer usubatshengisa ukuthi wena wazi kangcono usugibela khona la ekhaya you understand ukuthi leyo nto izobaphatha kanjani lo mndeni so ngifuna understand the damage that you already made ukuthi kungakanani into esuyenzile la yabo lokhu kufaka ekhanda zami mina ngili nawo ntombazana afuna uqamba manga but igcineni ngobe ngibizile usisters la wabiza nawe ukuthi asihlale la sixazulule lento but wena if wena uzosichomela ngokuthi uyajola nobaba uyamthanda ubaba ngeke umyeke ubaba yabo lo nto uthi isamenza usisters driver again so ngicela ube umuntu ntombazana ngicela bese nje awuke uyeke lento yakho lokushonisa lena le into engifuna ukuyazi mina sengijola isikhathi singana nobaba ebabhini umama lo walimala no kodwa hayi ukuthi lokalimala ngathi saqala sabangani nje kahle nobaba no umngani nami sa right nje kwabo ukuthi ke kwesana ama lead emsebenzini sisahleli ndawonye nje ebona ukuthi ke kodwa nje lento yaqala esakhona umngani nami kahle kahle into vele yaqala ubaba ayisaqalwa yini okay mangingibalela iminyaka nje ntombazana mhlawumbe iminyaka isingaki nyenza lento nobaba angithi nje umama walimala thone ba 16 lapho yeah but sina singazi saqala cause ngeqisa unyaka ngizwana nomngani casula 2018 qala umshashe kanobaba yeah sonke lesikhathi uyayenza nje lento le uyayifihla emndenini kodwa wena yeah so ufuna ungitshela ukuthi lento sihambe yaze afika kulonyaka esikona u2024 njengoba ngisho nje sisters ayibona lento uthi siwa kudanyana nxese ntombazana nxese like kwamina I understand isimodlula kusona but afuna uqamba manga akwazi ukuthi ungibetray from iminyaka emingaka and then uyafika la uzongitshela straight emehlweni ukuthi ekuse mina nobaba wakho siyajola futhi ngeke ngiyeke ubaba wakho while uma wakhe seyijungwini esibhedlela yabo because ufuna understand ukuthi into suyenza lo mndeni kangakanani no hayi engakusho nje mina ukuthi usathanda mngase yabangani kodwa anginayo show anginankingi singaqhubeka ngi-right mina but sengikwenzile mndeni wakho I'm so sorry ngiyaxolisa friend kodwa ke ma ukuthi angazi ngingamiyeka ubaba wakho kodwa angazi kanjani angazi kodwa lawo ma-powers ngazama ukuthi ngimiyeke because angifuni ngimosheke into eyethu bese siyakhile because uma yakho bengimsiza kodwa masuthi manje uguliswa ukuthi yimi yabo angithandi nami leyo nto kuloko nje ngingazesisa mngani yes zama because ekuguleni kwakhe umama unesandla kakhulu because kuthiwa ushukela ushukela ama BP and everything and lo nto fethu ikwenye level and agcina swele kumama bese kudingeka inhlambuluko ingabe lento nayenza umama esaphila understand so mina mfethu ngifuna uqamba manga ngizozwa ngosisi wamfuzeni ongibhalela ukuthi yena ufuna ukuthatha ziphi inyathelo njengamanje wena uyaxolisa sisters uyamxolela noma uthi into yakho
Yabo nje bhutami engingakusho. Uzama nobaba bakwenzani sinendawo. Yabo. Uzama ubile selfish kakhulu yabo nje. Bathi kulungile abaqhubeke bakwenza. Abebekwenza badala vele bobabili. Yabo. Ubaba naye mdala izinqumo zakhe lezi azenza ukuthi ahlukumise umama emzini wakhe kubeni wamshada wamlobola. Yabo leyo nto. Nozama ngamthatha ngifaka ekhaya. Ngangithi uzosiza mina. Ngingazi ukuthi kanti uzobulala umuzi kamama. Yabo. Ufuna ukungibulalela umama. Kulungile-ke abaqhubeke nobaba. Lokho abakwenza manje ukuthi ubaba decide ukuphuma. Futhi hayi ukuthi decide ukuphuma kuzomela ukuthi ubaba aphuma asho umama nomuzi wakhe. Ahambe ophila nozama impilo afuna aze angakhali kodwa kusasa. Ngiyamkhulula mina ubaba nozama bakwenza bafuna ukwenza. Yeah, ngihambisana nawe lapho ntombazane because ekugcineni ubaba naye kumele akwazi ukuthi naye akhulume nani nomndeni ukuthi kahle kahle lento aseyenza nozama le uyenzelani nanokuthi akakwazi phela ukuyenza egcekeni lakini ayizo lonto engishoyo. Yeah, so zamuzwa ukuthi my sister. Hayi ngiyamuzwa kahle. Ngiyamuzwa. But mina ngikushoyo naye angifuni ukumhlukumeza njengoba usho nje bhuti wami. Makuthiwa umama uyasweleka kuzoba iphutha lababa. Elakho. Yebo. No mina yabo ubaba wakhe. Cha yabo mase echaza nami ngiyabonga nami ngingingane kodwa ngiyabuza ubuhlungu intombazane. Ngiyabuza ubuhlungu so ngeze ngikwazi ukuthi ngiqhubeke nobaba wakhe ngizomiyeka. Angifuni ukuqamba amangalo ngizomiyeka. Ngi-right. Yabo nje bese ngibizelela ukuthi lento i-serious naye imphatha kabuhlungu. Yeah, ngi-right ngizomiyeka. Yeah. Lokho akushoyo ukuthi singaphuma senzeni akakhululeke ngeze ngikwenze lokho ubaba wakho uzoqhubeka kahle noma yakhe lapha kubo mina ngeze ngisaqhubeka naye ngizomiyeka. Yeah, zama because I understand ukuthi sidipho kangakanani because manje ngiyakuzwa ukuthi uzomiyeka ubaba uzokwenzani but ekugcineni ama feelings lawo akaphakelwa yabo. Anything can happen because ukade usho manje ukuthi uyamthanda ubaba yonke le and lento sihamba isikhathi eside kakhulu akukho lula ukuthi uvele uthi uyamiyeka. So mina into engisho i-advice yami ukuthi kubalekile ukuthi wena zama njengomuntu kade uqala lo mshikashika nobaba ubeka ubaba la phansi umchazela ukuthi baba into yethu isihambe yafika la ingane ayijabulile umndeni awujabulile because ngicabanga ukuthi mhlawumbe umndeni wonke usuyayazi le ndaba isazowena nomama kuphela Normally sebeyazi no-aunt. It's understand like damage ngakanani so it's bigger than us sidinga manje ukuthi sihlale phansi nibe umndeni silungise lento sibone ukuthi simi sibe yabo because manje wena usulahlekela umngane wakho okwesibili lezi imali akade uzidla zala ekhaya zasegcekeni no everything it's fine kuyipho mako vele ngomshikashikeni wenzayo and everything ukwazile ukusiza umndeni akakuphiki lokho usiza umndeni umnakekela umama unakekela everything egcekeni but la uyimoshe khona ukuthi ulale nobaba wakhe ila uyichinge khona ntombazane you understand but mina ngili nawe ngili nabani into engizamayo la silungise lolu daba lethu sikwazi simbuyisane nabangani sibone ukuthi siyakwazi ukumsiza sina la ekhaya umjolo show nanokuthi nithola ama therapy and stuff like that because njengamanje lesidinga ifamily it's a family matter because isikhathi eside kakhulu ujola nobaba ekhaya ngiyangithola yeah so angazi mase kubuya umama esibhedlela mhlambe we can try and meet with the family sibone simisa kanjani sesikhuluma iqiniso like ngisafuni into ezongihlanganisa nozama ngiyamxolela kodwa into ezongihlanganisa naye angisayifuni because ukumthatha siphinde simbuyisele ngaphakathi uzophinde kuhlukumeze umama yabo because labantu badala sebelalile sebezweni yabo lonto kuyohamba khamba kuphinde kuvuke lokho yabo kuphinde futhi yabo leyo so kuyisifiso sami ngiyamxolela uzama but kuyisifiso sami ukuthi angabe sasebenza ekhaya. Alright, cool. That's the clean zama uthini wena? No, anginankinga isinqumo sakhe. Ngiyasamukela sihlonipha futhi. Yeah. Yeah, anginankinga nakushoyo. Yonke into ayishoyo is fine. Ngizokwenza. Yeah. As long as ebe right noma akabe right. Yeah, but because zamaphethe ngifuna uqamba manga dela umoshile ntombazane but for wena ukuthi ufike la usimele nawe istory sakhe egcineni ukuthi no sharp into ebengenza nobaba wrong kakhulu because iminyaka eminingi zami. Ningi iminyama uzongitshela ukuthi uqale nayo 2018 up until now. Ningi kakhulu lo minyaka leyo kwenza le damage oyenzile emndenini. Understand? Yeah. But mina hey, I'm not here to judge you guys, but if nina nithi nizolungisa ngendlela elunga ngayo angiphikisani nalokho mina. But zama ke isicelo esikhulu mfethu ntombazane besicela ukuthi
leyo ukuthi uphinde ube khona egcekeni izothatha isikhathi for umama because she need to heal. Mayibuya nje esibhedlela akangakutholi unyakaza egcekeni. Like awuthi ukuma kancane uthi ukuyidonsa lento until now umama ezetshela ukuthi okay mama uzama simconfrontile sikhulumile lento kanje ahile futhi umnika ithuba lokuthi ahile futhi nomama until ke bekubiza mhlawumbe ethi sondela ke ikhulunywe le ndaba. For now just keep nje upause in a distance ibona kancane. Okay, it's fine. Anginankinga about. You respect that? Yes. All right, cool. Ngathi simnandi bazalwane. Mzansi bafethu angazi lento ngizoyisho ngize ngisho kangaki. Bafethu akwesirespect amakhaya abangani bethu. Because abangani bethu laba bayasithanda. That's why ezamdonsela la uzama ethi zama ahlale phansi asikhulume. Because igcine lento yenzayo ibhlungu kakhulu, yabo? Uma wakhe usesibhedlela ulula impilo yakhe ngesandla sakhe uzama. And uzama akakuphiki konke lokho uyavuma. Mina into esengisho kunina bafethu sizoyeka nini lento esenza ukuhlukumeza abangani bethu kanje, ihlukumeza imindeni ihleli kahle bethandana abantu. Come on Mzansi, we can do better guys, we can do better. But anyway, kusandile okamagwazi sibongo. Ngicela ukuyibamba kanje le. Ngicela siphinde siqhubeke sicommente, sisubscribe, sisho ukuthi okay emva kwala ozama isiphe step abangasithatha ukuze benze show ukuthi baba grand. Mina bafethu ngusandile okamagwazi ngiyiqopha izozo ngincanywe ibhadi. Danko.